Nakho ukudla kwakho gogo, asazi noma usabonani. Ngibona izandla ngane yami. Inyama le gogo, ingane izokuphekela ngobuzwa kubanda. Yebo Nkosi yami. Isikhwama lesi samabhathanathi lokho okungamathanga okuncane. Udle gogo ubuyelwe igazi, iminyaka sihambile. Bekwenzela ingcebo. Awu Nkosi yami ngiyabonga ngane yami. Isikhwama lesi sesitambu. Hawu. Kukhuluke lokhu gogo kuzokulinya impuphu kodwa. Oh, amen. Isikhwama lesi serice. Ingane zikuphekela isitambu nempuphu ishintshe nerice. Yebo. Ubhontshisi lo. Mawusu sukhathelwe inyama bekwenzela ubhontshisi. Amafutha la uteli. Udla ukudla okuthosiwe. Awu bakithi, awu Nxumalo, awu angazi-ke ngane. Isaka lamazambane leli ufake esishebeni udle. Yini bakwethu. Yabona ukuthi umeya uyabathanda abantu abadala njengani. Awu bakithi, ngithi inkosi imise wena ngane yami ukuze kube phakade. Amen gogo. Hayi. Bonga-ke kumeya uyaphuthuma. Awu bakithi, hey ngiyabonga Nkosi yami isibongo. Undabandaba. Oh Ndaba. Awu bakithi. Ngiyabonga-ke Ndaba, ngiyabonga. Inkosi ibusise. Mphephe. Ukhule, ukhule njalo. Ubulokhu ubaphethe abantu, ubaphethe, ubaphathe abantu uze uye ekupheleni kwakho uthathe uNkulunkulu. Inkosi. Awu. Wawungawabani gogo ungakaqomi? Hayi bakithi. Eh gogo. Ma baba. Wawungawabani ungakaqomi? Bongani phela ngoba yini enizokufuna la. Eh? Ngangingowabani? Eh? UZungu phela. UZungu? Eh. Hawu, kwabeni? Eh. Hey. Eh.